Ngiphethe indandatho ekhaya. Ngazomela amanzi mfethu. Khona umpopo engiwaziyo kahle songala. Sijike ngayo. Kelly, ube ngowami, ube ngowami, fisa sifesa. Ha, ngilimazelani Mendoza? Damanzi. Bethi ngilimazelani ngiyabuza ngilimazelani. Hawu. Alimala futhi. Samhlala phansi. Mandoza, uyakhumbula sisemncane umude, umuncekile uzathi. Mandoza. Awu ho ho. Lapho ngiyothenga i-airtime lapho. Imali ngishiye ekhaya. Khona amagita lapha. Uzothanda. Oh my God! Ubani lo ade ibhula lapha? Lapho uthi imali e-airtime ngayithola mina loyo muntu. Ngiyaphika ngeke uyithole baba, ngiyakutshela bu, ngeke uyithole. Washe mina. Eh baba, abantu bakule ndawo bayancintshana ngeke uze uyithole nje. Igwegwe lakho liyahlanyisa bafo. Hawu ma, ngiyabonga bafo, ngiyabonga, ngiyabonga. Eh yazini, bese rand wami ukugcina lo, uthathe, uthathe. Nawu, ngiyakupha. Uthathe. Ungogcina usathe ngiyakupha bafo, ngiyakupha. Ngoba senginegwegwe right, ngiyakupha, ngiyakupha. Yini le? Yinja le? Ikutshelile. Tshela uyithola. Nakho noncuma igwegwe lomuntu engekho. Ah, ayikho nje into yakho. Ah, imali man. Amadoda ngilimala washo uthi sorry. Fuck. Lamajita washo uthi sorry kodwa ebembonile uthi ngwile. Ngiwashaya? E-e angiwabuzi. Madoda, anibonani ukuthi ngimali. Ubonile uthi uwile. Pho why? Bona ngasho sorry. Hawu, phela ulenyazwa ngethina. Kube ngathi siyadelela ke kodwa sorry. Ngiphethe indandatho ekhanyo wenkanyezi. Ngiphethe idayimane elikhanyo wenkanyezi.